Sifunde ukulalela ngoba sikushwe ngento eyodwa nje, sikushwe ngokuthi singalalelani bese kusuka udlame. Asibalayeni, singalokothi ngisho masikhuluza kangakanani, ningalokothi usudlame ngoba ngesikhathi nina nilwa nibanga umsindo, nilwa nishisa amabhilidi khona uthola imali ngalokho, wena uqhubeke ungabi nalutho. Asizukubulala lutho kulokho, asizukubamba mgwaqo, asizukushisa lutho, asizukutapa, asizukwenza, sizolwa uyoza sizwe lo ngafuni ukusilalela. Ongenza ukusilalela ngeke asihole thina, umuntu ongasilaleli ngeke uzasihole. Sesikhathele ukuthi njalo kuthunywa ingane zakithi kuthiwa ziyongumgwaqo, kuthunywa ingane zakithi kuthiwa ziyoshisa ilibrary, kuthiwa ziyoshisa isikole, kanti khona uzothola ithenda yokwakha leso sikole. Asisezukulwa-ke thina namaphoyisa, sizoxoxa nawo ngoba nawo ney'nkinga ey'fana nezethu. Angithi ingane zakwethu manje-ke ngithi kini, uma ngabe bafowethu nginibona nibaningi kangaka, abafowethu engisebenza nabo ongizwe emkhulu bayibambile ngapha ezansi eThekwini, mangisuka nje lapha manje ngiya kubo nabo bayibambile, nibabonile izolo bathi thina sinenzondo, bathi sizonda abanye abantu. Lama drugs angaka atholakala izolo ePine Town, lama drugs angaka atholakala ePine Town seyinzondo inaleyo. Nivele nje nithi ngiyakuthanda baby bese uyakhomba ukuthi ngisho emandulo siyayiziwa ngabantu besifazane, asikaze thina simnqabele ukuthi nibe khona, kodwa sifuna nifunde ukuthi yithi amadoda kufanele nibe ngemuva nisilalele. Mangathi asigijime manje siye lapha, ngeke uzugijime nami manje kungenzeka kanjani ube phambili empini ungakwazi ukugijima. Siyanivikela, siyanithanda, khiphani ipolitiki emakhanda. Laba nje abathandana nabantu abadayisa ama-drugs uthule nje uthi du bese uyabuza ukuthi webheke ukhona nendlini athi silwiseni lempi ingane zakwethu, silwiseni ngoba vele uzokubulala lo muntu egcineni. Njengoba nje kunikeza ama-drugs ethi wadayisa kuzoboshwa wena abaleke thina sizokumthola ukuthi ushonephi. Silwiseni-ke lempi, uma sekwenzekile wamthanda umthanda ngempela, hamba nayo uyokotiza. Uma ngabe ungeke uhambe nayo mdayise, mdayise lezakithi. Khona into eyenzakalayo-ke lapho abafowethu, kuqashwa nina wey'nsizwa ukuthi nibulale thina. Niyezwa insizwa zakithi? Mina phela ngibuye ngibe njena nje. Kuqashwa nina lapha njengoba ngifuna ukubulawa nje, ngizobulawa yini? Angizokubulawa ikwerekwere noma ubani, ngizobulawa yini? Sicela nikiyeke lokhu, sesikutholileke nokuthi sesitholile nokuthi laba abagada abantu bokufika sesizwile ukuthi iningi labo baqhamuka ngakuphi. Sesizwile ukuthi lapha KwaZulu Natali iyiphi indawo enama-security amaningi abulala abantu bakithi, ababulalela amakwerekwere. Sesizwile ukuthi insizwe eziningi ngezakuphi. Kuyekeni niyezwa ngane zakwethu, laba bakuleyo nto nje sesizwile. Abangapha ngakithi KwaZulu, abangapha ngakithi KwaZulu ukubheka le koThekwini, sesizwile wemadoda. Lalelani nibancane, sibaningi thina. Nibancane bafana bami, sibaningi thina. Akunandaba ngisho waphathi sibhame esingakanani, sibaningi thina. Siba waphakela umthakathi inqwaba la, waphakela umthakathi inqwaba Ngeke besiqede ukuthi sithi silwiphi bese sibhekana nani ningabakithi. Iy'nsizwa zakithi ey'sebenzela ama-security companies, stop protecting foreigners, stop protecting illegal immigrants, because if we want to face you, you are too little, you are too small, you have a small number, we are too many. You can't stop us.
I don't care whether you come from a special force or you come from a soldier. We don't care. This is our country. We just want it back. That's all we want. Uhulumeni nabantu bala abalalele thina yithi esivotayo ayizondi kabi.